He. Insizwe ezathatha lento manje le zinto zenivela ayifihleki noma ayikhetha abantu. Angiyazi into engehlele izolo mina. Ya sanibona weingane zakwethu. Ngicela ningipheni indlebe mina ngize nganalo udaba lami olushaqesayo. Okusho ukuthi izolo ke ngilanda umngani wami la endlini athi ufuna siye eTemple for supper. Ngavuma ke nami. Sama impela saye eTemple nomngani wami kwamnani kanje aya. Masifika we ordered something to eat. Saphakathi nokudla ke ebese ngisuggeste ukuthi hayi ngoba ivibe ithe ukuthi kancane awuthi ngi-add ama-drinks mngani wami and then ke I-ordered like 12 ice strawberry and 2 bottles of Imowe yabo. We didn't want too much besifuna nje ukuthi sivibe up nathi bese siyahamba. Hayi sesisitela ngasekupheleni ke guyzini ekuqedeni izinto lezi besizenza siyiphuzela sidlela inyama ngapha niyabona qhamukiya nobhuti ababili bebengaswenkile emoyeni engcwele lo oze kumina kuvele wayiqondela nje uGojasi uthe owasolundi sibanibani wasolundi kodwa usebenzela khona la eGoli eSentini. Hayi bengasenkwe uNkulunkulu wami lo beze kumina bethe Gucci cap wathi Givenchy t-shirt wathi Gucci sneakers ibhluku ayingalibonanga ukuthi bekuyelani kodwa ngathi lama bhlukweni lawo nofaka efrijini lawo. Hawu yena kubhuti akazange afune inamba kuGojasi uvele wabiza ama-drinks extra yabona lolu layeke ngeleni olimo oluhihayo lamazulane olimo oluhihayo nje vele wathi hawu simolo wami wena mama namhlanje yabo awulisulemisi nami silosimoyizela ukubala lana sengithatha nje ukuthi hawu na umcebo omeke ngiyawembili uzothi ngowawo namhla hayi bonini beziyane ama-strophe abize ibhodlela le-Dom Perignon. Hawu bengiqala ke lokuphuza iDom Perignon izolo. Hayi umngane wami ngilo ngimqalaza nje yabona ukuthi ngathi ebeza ukuthi khonto off ke kodwa yena because ebengaloye ibahlekela nje ebeyinto emuncu nje ngafuna i-entertainer lokuthu nje yami. Hawu mina ngilo ngisine kubala la engoba ukuthanda izinto. Hayi awusho ukuthi ke sesizwe ngasi-right nomngane wami bese ngithi mina hayi sesicela ukuhamba Nkosi yami siyabonga nje ukuthi sihlalile sonke kwamnandi kwashintshana ngeyinamba. Lalelani-ke mina ubhuti uthe ifoni yami isisesandleni sakhe wathi awuyindawo small awuyindawo mamazi wena nizokuhambisa ekuseni vele sekusebusuku. Hayibo yazi bengasifisa umqondo wami bawukhontrola nge-remote ngivele ngathi akunankinga umngane sengiyamjikela ngimtsheleni sengiyamjikela umngane uthi umngane yena she's driving back ekuseni she needs to go to work ngithi mina sharp Tom ngizokubona kusasa ntambama. Silime siyini savuma-ke ngixoxeleni savuma ukuhamba noGayi ngingamazi wasolundi ngithathe umsenko kaGayi nokuthi basipende utshwala la Nkosi yami basipende utshwaleni kwakwanje yabona. Hayi mangabe sifika phandle ema-parking hayibo ngiqale nje ikhana kudingiswa ukubona iLamborghini Urus. Hayi ngigibelile-ke izolo ngangigcine ngigcina ngokuyincoma emgaqweni izolo ngiyigibeli ngangena phakathi iLamborghini Urus nina. Shuthi mangabe isuka imoto hawu futhi eqaleke usengibuza indaba eyiserious uyaphila umama hayi ngiyaphila futhi njani yabona singitshana igama lami-ke ngihope lapha besemsindweni akabuzanga lutho uvele wathi uSimolo wakhe wathengutshwala yabo siyaqala ngibuza igama lami ukuthi nginama-siblings awungaki ekhaya kukuphi uma noba bashadile yini. Layelani wasethini-ke wathi kumina enami iphi ifoni yakho buke umuntu ohlakaniphile ngithi mina uzothi ngikuchajele ifoni yakho yabo. Hayi athi kumina iphi ifoni yakho ngathi uhlakaniphile yabo. Hayi ngibonge-ke nje Nkosi yami lokho kucomplimentwa ukuthi uthi ngimuhle futhi ngihlakaniphile kodwa manje ngimangaza ukuthi lokho konke lokhu sekuthathaphi ngitshela ukuthi ifoni yami uyibusa ukuthi uzongichajela phela athi angiyeke ingenabhetri ifoni yayijwayele ukuba isiphazamiso naye akafuna ukuphazanyisa mhlawumbe ubabazi selo ingifonela yabo isiphazamisa. Ngimangala ukuthi sephazanyisa ubabazi usazobe isiphazamisa makwenze njani kwenziwani yabona. Hayi siyahamba ngendleleni angibuze nje into eyiningi wegayizini serious engeke ngize ngiyibhale-ke phela lana. Hawu sasizofika nina ngisazi futhi engisizwe lapha emotweni yashisa imoto kwashisa ngishisa ithi ngithi uNkulunkulu wami ngoba le moto angiyazi yini kwenzakalani ngithi lalani phela utshwala ngithi kuyena imoto ya-overheat uvalo lumentameni bengathi yixoxo kuthi nje intameni ngithukile yini na ngithi hayibo isithi iyashisa
yindaba kushisa la emotweni yabo. Athi kumina hayi mama ngicabanga ukuthi uphuze kakhulu. Hey sifuthe futhi ngisizwe lapha yini na before sifike endlini. I think we were a few minutes away from endlini yakhe. Yashisa imoto kusho ukuthi nami ithinya zami bezithi ye ntombi uyakwahele la uyakhona. Hey ngiyanitshela mangabe sifike endlini. Yibo ngehle emotweni garage uhle apartment ensweni yabo eBryanston. Mangena endlini kunuka ukudla. Kunuka inyama yenina. Ngithi mina hayibolani ngonuka inyama. Hey angihleke yathi ayisimoli ngathi unezinto eziningi. Uqala wathi washisela emotweni sizonukela inyama la endlini. Hayi bekade ngiroast inyama vele ngenkathi ngize ngihamba ngalesa sikhathi. Mind you 3 ekseni yenini u3 ekseni. Le nyama le bethu uyishisile lo bhudi ngihlangane naye ngayizolo mina ngo 8:30 kushawa 9. Shuthi yena le nyama bisanuka sonke lesikhathi. Wesina namafastere bevuliwe. Shule liphunga ngaba liphuma ngalonke. Hayi ishunqa inyama inuka inyama endlini. Inuka inyama. Athi kumina just feel at home. Angikhombisa ibha emangithi ibhantla hayi bama very yenini. Ama very ngithathe 1 bottle of ivev. Hambe ngihlala phansi esofeni. Manje the more le nyama inginukela bengibadize ngoba ngathi ngiphathwa isiyezi. Ubuthongo kube buningi ngicobe ngicinezeleke. Bese ngithi kuyena ayi ngeke ngicela ukuphumula athi mina awu refresh mama ngithi hayi ngeke ngisa refresh vele isekuseni manje. Yabo into engidinga nje ukuphumula bese ngifuna ngempela ukulala nje phansi ngempela ke. Yabo. Hayi apartment yakhe okushuthi there's 1 bedroom upstairs ne-ensuite yakhona bese downstairs kune bedroom eyi1 futhi main bathroom bese kuba i-lounge kube nekhishi yabo. Hayi angikhombise mina le room la downstairs yenina athi ngizolala khona. Hayi sharp ngijabula ngaphakathi ke nami ukuthi hawu ngizolala ngedwa vele ngiyalo ngibangela isicefe engihlupha. Lalelani mangivula umnyango. Mangivula umnyango wala ekuthiwa ngiyolala khona. Ishidi belithi embedeni. Yabo sashidi elithatha umoya ecingweni belithi embedeni ishidi liphenduka. Hayi ngisama ngaze ishidi liphendukayo inkosi yami embedeni yenina. Hawu ngithi ngiyamemeza ukucisha ngibiza ngegama. Ngithi ngiyamemeza ivoice ingaphumi. Ngithi ngiyamemeza ivoice ingaphumi. Hayi man kuvala umnyango udonsa. Mangithi ngiya ku couch ngintshela bese ngisenjaye ngiyaphuma kuye lo othi ngiyolonga imbizi. Ishidi lintazisa yini kanje phezulu emoyeni yabo. Mangithi ngizolala esofeni ngiqalaze kuma steps umilwe yangibuka athi yena endlini yakhe akho umuntu ozolala on couch. Cela ngihambe ngiyolala embedeni. Mina nginento eziningi yini ngibalela hayibo. Azathi uthele umuntu wakho ngibona ukuthi uyangishintshela ke manje. Lalani ngivele ngiyenzani ngalo 3 ekseni ngadonsa ifoni ngadonsa handbag ngaphuma ngomnyango. Angigijimanga yini ngibheke egate-ini. Angigijimanga yini ngo 3 ekseni ngibheke egate-ini. Ngagijima ngibheke egate-ini mangifika ku security ngathi sisicela ukuthi ungiconnectise ngifice kusisi nobhudi bebe on duty ama security. Ani ngiconnectise ngisenkingeni. Hawu ngisathi ngisenkingeni lapho nathi imoto ikhanyisa. Nathi imoto ikhanyisa uze kimi. Wehlisa iwindow singena emotweni. Ngathi ayangindawo athi ngene ngiyaqhaqhazela ke manje ngisazi ukuthi ngizothini kubani. Osisi nobhudi lapha nesecurity bengifike ngacela kubona usicabe ngiconnectise nebhedge anginalo. Sebexayekile batshela ukuthi impi yentombi nendoda phela yabo nkosi yami. Bona nje ububusa ubona ukuthi ngiyabasayingeni yabo. Ukuthi ubhudi yina inosisile uzabona impela ukuthi ngisenkingeni yangempela azaphuma athi hey bafu. Ngeke uzomphoqa phela ukusangena emotweni. Ngasinda kanjalo egazini wangifaka endlini le encane lapha egate-ini yama security ngangena phakathi ngase ngirequest abangiconnectisa ngarequest ngabuya la endlini. Ngemshiye kanjalo ubhuti abantu angazi ukuthi bekwenzakalani angazi futhi ngivele ngasoba ke yabo sengifika lapha egate-ini vele ngasoba baphela notshwala ekhanda ngixoxela indaba engayazi. Yabona nje ukuthanda izinto cha ke bagangile abantu la ngaphandle bagangile. Le lokudlala kweshida ngintshela ukuthi ishidi nje belidlalela bengathi khonto ephakathi yenina ishide limhlophe qwa lintaze emoyeni embedeni. Kugangiwe la ngaphandle. Nkosi yami uthi nawe uyangibona azange ngilandeli uNkulunkulu wami kodwa nje angazi le nto zena ningithathayo ngempela kanti azifihli yini noma zikhetha abantu. Yo hayi ngeke bafana we hayi.